Ngibingelele kubantwana benkosi kule mini yanamhlanje. Ngiphinde ngibonge kuNkulunkulu ukusigcina kwakhe asiphe izinsuku kusuku nosuku luwumusa empilweni yethu uNkulunkulu. Namhlanje bantwana benkosi, ngane zakwethu, ngisafisa ukukhuluma yona indaba yobuNazaretha. Iyangikhathaza indlela ubuNazaretha esebuphethwe ngayo manje buhlanganiswa nebandla lamaNazaretha njengokubulokhu lafundiswa uShembe. Bantwana benkosi, asinakukuphika ukuthi lapha eAfrika uma ukhuluma ngobuNazaretha awukwazi ukubehlukanisa noShembe, ngoba uyena owafika wabufundisa futhi ikhona la kuphilwa khona indlela encike ezimfundisweni zobuNazaretha ngokwembhalo yeBhayibheli. Ngoba uShembe wafika wabuvusa ubuNazaretha sebubulewe, sebufile, iy'nkolo sezibuphikile zathi buyisivumelwano esidala uNkulunkulu angasasebenzi ngaso. Wafika uShembe wathi uNkulunkulu umthumile ukuthi akamvusele ubuNazaretha. Manje into engiphatha kabi nengihlukumezayo indlela abantu abathe bangamaNazaretha asebenza ngayo noma sebey'phatha ngayo ephambanayo nezimfundiso zobuNazaretha. Sizokhumbula ukuthi ubuNazaretha ngokaNkulunkulu uthi buyinto engcwele ngokweBhayibheli, imibhalo 6 noma iNumeri 6. ubuNazaretha ubiza njengento engcwele kaNkulunkulu, njengokuzehlukanisa uzihlukanisela uNkulunkulu. Leso sigaba osuke uyinqumele sona ngokwa-Israyeli. Kodwa ngobuNazaretha bafika bafundiswa uShembe, buwubuNazaretha besifungo sempilo yakho yonke, abunayo u-stop and go. Uma uthatha isifungo sobuNazaretha, uthatha isifungo sempilo yakho yonke, akukho la usinqamula khona. Umgomo wokuqala wobuNazaretha, umgomo noma umthetho wokuqala wobuNazaretha, yilowo wokuthi awunakuligunda ikhanda lakho, awunakuzigunda izinwele zekhanda lakho, kanjalo nabesilisa ngeke bayigunde ilevu zabo uma ngabe bethi bangamaNazaretha, uma bethatha isifungo sobuNazaretha. Angikusho ukuthi isifungo sobuNazaretha akekho umuntu ophoqiwe ukusithatha, akekho umuntu ophoqiwe ukuthi abe ngumNazaretha. Kodwa umuntu osezibiza ngomNazaretha usephoqiwe ukuthi agcine izinwele zekhanda lakhe zingagundwanga, aphinde agcine isilevu sakhe singashefiwe. Kuwumgomo lo, kuwuphawu lokhu lokuthi umuntu ngisho uNkulunkulu uma ekubona uney'nwele, unesihlutu sakho sezinwele zekhanda nesilevu sakho noma nentshebe yakho ingashefiwe, uyazi ukuthi usuthathe isifungo sobuNazaretha. Ngaleyo ndlela usuke eselindeleni kuwe. Incwadi yakubeka ngokusobala ukuthi owesilisa noma owesifazane uma ethatha isifungo sobuNazaretha, impuco ayikuthinte ekhanda lakhe. Kuwumthetho lo wobuNazaretha. Kodwa manje kunabantu abazibiza ngamaNazaretha abayizinqudulu. Uthola umuntu ikhanda ungathi izambane, kodwa lowo muntu uthi ungumNazaretha. Leyo nto ayiyo inhlamba kuShembe.
leyo nto ayiyona inhlamba kuNkulunkulu. Kungabo labo bantu abazibiza ngamaNazaretha abanabo yini abaphathi, abanabo yini abantu ababashumayeli babo, abanabo yini abantu ababazali babo abamaNazaretha abavumayo ukuthi umuntu abe isinqukuza njengezambane kodwa ebemishaya isifuba ethi yena ungumNazaretha? Kungani? Uyazi safundiswa sikhula ukuthi khona izitha zikaShembe ezazithi ziyoke zibone ukuthi lento ayifundisayo iyoke ibe khona yini. Zisho ngoba ubukhuni umthetho nazo zaze zavunyelwa amaRoma ukuthi zingawugcina umthetho, kuthiwa umthetho awusasebenzi, wafa noJesu ngoba ubukhuni. Bethi-ke wena Shembe uzobathathapha abantu abazogcina lo mthetho wakho? Siyoke sibone. Kunjani namhlanje? Wonke umuntu usungathi kuphoqekile ukuthi umuntu athi mina ngumNazaretha, kodwa ebeshaya ikhanda liyimbungculu, ebeshaya isilevu siyimbungculu, wena wabona izambane. Kungani? Ngoba akukho umuntu ophoqiweyo. Abantu namhlanje abathi bangamaNazaretha, umthetho wesibili wobuNazaretha lo ongaphuza utshwala, ukuthi uma umNazaretha awuphuzi utshwala, awulithinti nje into edakanayo, ize ithi incwadi uyazehlukanisa, okusho ukuthi ayikho into ekufanele ihlanganise nabo. Awubuthengi, awubuphuzi, awubuphathi, awuhlanganisi lutho nje nento ethinta utshwala. Kodwa namhlanje abantu abathi bangamaNazaretha bayaphuza, baphuza utshwala. Baphuza utshwala, abantu abanye baze baphuze ngisho obala, abanye bethi hhayi mangingabonwanga amakholwa. Kanti isifungo lesobuNazaretha usithatha phakathi kwakho nomuntu yini, noma usithatha phakathi kwakho noNkulunkulu? Umbuzo nje enginawo ukuthi kanti kuphoqiwe yini ukuba umNazaretha? Kuphoqiwe yini ukuthi umuntu athi yena uyinazaretha, noma bathunywe uSathane lo owayethumela ababebuza ukuthi siyoke sibone ukuthi lento kaShembe iyoke iphumelele yini ngoba ubuyisela abantu entweni enzima ewugcina umthetho kaNkulunkulu? Kungani abantu namhlanje inqwaba, uma ungathatha imajority yabantu namhlanje abathi bangamaNazaretha, inqwaba yabo, majority of them, bayashefa, bayagunde emakhanda, bazishefa iy'levu zabo. Abanye uthole ngisho ababefundisi, uyababona ukuthi lo muntu lo ushefile, lo muntu iy'nwele zakho uy'phungulile, noma engayigundanga zayigunda zonke, kodwa uyayibona ukuthi lezi y'nwele lezi zithintiwe, akuyiziy'nwele ezinatural. Umbuzo wami uthi kanti abantu baphoqiwe yini ukuthi babe ngamaNazaretha, noma bathunyiwe omubi uzothunaza inkonzo kaThixo? Kungani? Kungani? Namhlanje silwa impi yokuthi umNazaretha emzini wakhe, umNazaretha noma ngabe wenze umsebenzi, utshwala bungena emzini womNazaretha. Kodwa namhlanje sinabantu abashumayela ivangeli lokuthi inkonzo yesintu ayikwazi ukuhlukana notshwala, utshwala buyisiko. Ngiyenze ngibuze mina kubantu ukuthi right, uma utshwala buyisiko, isiko phela into okufanele yenziwe wonke umuntu. Umuntu engasalenzi isiko, ngilinganise njengesiko lamaXhosa lokuyosoka. Umuntu mengalenzi isiko lokuyosoka kwaXhosa uyabanjwa, athwalwe, asuke ngenkani la kusokwa khona, ngoba into okufanele ayenze ilusiko. Uma utshwala bulusiko, uma kukhona umuntu ongaphuzi egcekeni ekhaya kini, ngabe lowo muntu uphula usiko yini? Wenziwa njani? Uyabanjwa, ashawe, noma uyakhishwa ekhaya, ngabe ingxenye yekhaya ngoba uphula usiko? Ukhona yini umuntu okwethi uma ingane yakhe ingaphuzi utshwala athathe imbuzi yomsamu ayoyibika ingane yakhe ethi
nina bosibani bani ngibika umntanami ukuthi utshwala kabuphuzi la ekhaya, isiko lala ekhaya kaligcini. Ukhona umuntu okenze njalo? Impendulo izothi akekho yenze njalo. Uma buyisiko-ke pho manje yini kungenziwa lokho? Ngoba phela kufanele kwenziwe yiwonke umuntu. Uma kungenjalo kusho ukuthi akuyilo isiko, yindlela nje yabantu yokuziphilisa engahlanganise lutho nesiko. Osho ukuthi le ubugayile noma ubugayile akuyilo isiko, ngoba ngeke uphoqe umuntu ukuthi akaphuze ngenkani ngoba buyilo isiko. Manje-ke umbuzo wami ukuthi-ke buyisiko ngoba sekufanele benziwe amaNazaretha, okusho ukuthi kuyisiko elithunyiwe ukuzokhipha abantwana bakaNkulunkulu ebungcweleni. Into engiphatha kabi nabantu abanikwe iy'khundla zokuthi bayikhulume lento, abasemapulpiti abashumayelayo izwi likaNkulunkulu. Lezi zinto lezi abayikhulumi, angazi noma ngoba inhloso kowukuthi kufanele kwande abantu babe baningi ukuze ibe mningi iminikelo, kodwa umsebenzi kaNkulunkulu ubuthunazwa, izwi likaNkulunkulu libe lijivazwa, umthetho kaNkulunkulu ubudicilelwa phansi, kodwa kube igama lithi thina singamaNazaretha. Kungani? Kungani umuntu engayenzi imikhuba yakhe outside of ubuNazaretha? Kunabantu namhlanje abangena nemNazaretha endumbeni ukuze azuze abantu, agqoke lo mNazaretha kaShembe esithi thina uyingcwele, esithi thina uyingubo yethuna, kodwa wenza izinto uShembe athi ayihlangani nomuntu ongumNazaretha. Namhlanje njengoba sekunama-social media, sekunabantu nje abashaya isifuba ngokuthi basiza abantu ngobungoma, ngemithi noma ngani, ngokuthandaza, okuwukuthi leyo nto bayenza benzela inzuzo. Kungani umsebenzi kaShembe udicilelwa phansi? Kungani umsebenzi kaNkulunkulu ubukelwa phansi ngabantu abathi bazibiza ngamaNazaretha? Kuphoqiweni kanti ukuthi umuntu abe umNazaretha? Ngoba isifungo umuntu ayithathela yena angayedwa leso, ukuthi mina ngizophila impilo engcwele, ngizophila impilo kaNkulunkulu. Uma ngabe uhlanganyela nabantu abanjalo, wena kodwa umNazaretha, awuzingcolisi yini? Lokhuzana leli vesi elisencwadini yamaHubo okuqala ethi ungahlangani nezoni, ungami endleleni yababi, lisibekaphi? Liwabekaphi amaNazaretha lawa athi wona ngamaNazaretha esifungo, uma ngabe kuzongena phakathi kwawo abantu abephula umthetho kaNkulunkulu? Ngoba uma uhlangana nezoni, ukuphola umthetho kaNkulunkulu kuyisono. Uma wenza lokho uyisoni, okusho ukuthi emNazaretheni sazi ukuthi umuntu oyisoni akangeni ngisho ethempelini, uhlala ngaphandle aze ahlambuluke. Uma ngabe zongena ethempelini usuke engcolisa abantu abangcwele, abalungele ukuba ngamaNazaretha, abalungele ukuthi ngomhla wokuphela babone uNkulunkulu, ngomhla wokuphela bambone uShembe. Kungani namhlanje sihlanganyela nabantu abenza izono, nabantu abephulayo imithetho kaNkulunkulu ngabomu? Uthola umuntu ufaka umqhele phezu koshashadu lwempandla, hhayi impandla yendalo, kodwa impandla azenzele yona ngokuthatha insingo, hhayi ngisho ukuphungula iy'nwele, kodwa liphale ekhanda njengoba sekuphala ingulube. Kodwa kusasa lowo muntu uvuka ufaka umqhele uye esontweni uthi mina ngumNazaretha, futhi akukho umuntu okhuzayo. Bayingenele bayihlale phansi bayisontele, bahambe onikela phambi kwaso isihlalo, kungashiwo lutho, futhi akukho umuntu okhulumayo. Inhloso yini? Ukudelela umsebenzi kaShembe. Yilokho kuphela singakusho, ukuthi inhloso kusho ukuthi ukudelela uShembe nokudicilela phansi umsebenzi wakhe. Kunenhlangano ehlangene nje yababi ukuthi asidicilele phansi uShembe, ngoba kusho ukuthi labantu bathunyiwe yila madoda amathathu athi kuShembe
uyothi abantu abangagundi thina sithi abagundi, uyothi abantu abangaphuza utshwala thina sithi abaphuza utshwala, uyothi abantu ingubo emhlophe ingcwele yokwenza imisebenzi kaNkulunkulu kuphela bethi amadoda amathathu ingubo emhlophe yokushaya ingoma, ingubo emhlophe yokuqula imithi. Bafowethu, mina ngithi mina amaNazaretha, umuntu akaphoqekile ukuthi athi ungumNazaretha ebengenakuyigcina imiyalo yobuNazaretha. Awuphoqekile, kodwa instead uma usuwenza lokho usuyisoni wena uqobo lwakho, wena owenza leyo nto. Ngamafuphi usuphula umthetho kaNkulunkulu, usuyisoni, usuyifakela isiqalekiso kuNkulunkulu, ngoba wenza into uNkulunkulu athi isinengiso kuyena. Ngiyakhuluma nje, angazi ngikhuluma nobani, kodwa ngiyakhuluma nje ngoba kufanele sikhulume. Njengamanje sekukhulunywa, sekuney'nkundla zokuxhumana, ozwa uyozwa, ongezwa ngezwa, kodwa khona ngithi uyeza umhla wokuphela kulabo bantu abaduvaza umsebenzi kaNkulunkulu, kulabo bantu abafela inkonzo kaShembe, inkonzo yobuNazaretha ngamathe. Ngithi uyeza umhla wokuphela. Ngiyabonga, inkosi inibusise.